Sanibonani. Igama lami ngukwazi Nsele abafowethu. Kunodaba lapha engifisa ukuthi ngithulele lona olumayelana nesinqumo sengisetshela mfethu ngisashutha la. Udaba olumayelana nokuthi hayi kahle mfethu uthi ngishuthe ivideo yangempela mfethu uthi ngilanda icamera ngimukushuthi ivideo yangempela lo video phazamisa hawu mfethu usungwazi uzenze ngathi usemakhaya wani ndalo bese lelo kuzame nje bathi lapha izolo ke intombi yakho bathi lapha izolo axoxelana nje usambe la endlini ngithi usixoxelana usambe la endlini ngithanda usixoxelani hawu yeah ile ngingakusho uqede into la hayi uzokuzo traumatized ngithokoza yini ukuthi wena uyalo kuzathi I want to shoot and learn. Okay, as looks like shoot it a bit level. But in having a call, then must have okay. So she just keep a pair, eh? Yeah, I should check up him. Okay, man, I was soon learned that I come out of this. Oh, we must have so right, huh? I guess it would have this pack. My camera is on. Your camera is it on? Yes, it's on. Okay, camera 3. It's on. Camera 4. Record. Yeah, record. Okay. All cameras are all set, sound clear, and action. So it's not cool. Yeah. Bafowethu lapha kunezindaba esengithe angiyimemezele noma ngiziveze mayelana nomsebenzi engiwenzayo wokubosonkondlo noma ukupoet. Lezi ndaba lezi engizivezayo indaba zokuthi sengikhetha ukuthatha umhlala phansi noma angithi khungu ekutheni ngisebenze nabaculi bakaMaskandi. So angisophinde ngibe nomculi engizosebenza naye mhlambe esizoba ku-album eyodwa naye. Lo myalezo ubheka kakhulu kubathandi noma kubalandeli bakaMaskandi abangazi njengomuntu oqhamuka ngale kwaMaskandi. Namhlanje sekuyithuba lokuthi silivaleke lo page lethu engangiqalile noma engangivulile. Isizathu esikhulu kakhulu esenza ukuthi ngivale le page kube ukukhula, angisho kanjalo kube ukukhula nokuzibona ukuthi amandla ami noma lapho sengikhona ngomsebenzi wami sekunelinye iqhathi kumele ngilithathe empilweni okumuva lempilo noma ngiqhubeke nempilo. Kungasho ukuthi ngiyaphuma ngiyakhohlwa uMaskandi angisophinde ngikhulume nawe noma ngisophinde ngibe kuma festival akhona but angisophinde ngizwakale kumculi kaMaskandi. Mangithi angisophinde ngizwakale umculo kaMaskandi ngisho ukuthi kungabikho umculi mhlawumbe ozongizama mhlawumbe athaza umthatha amashance mhlawumbe ethi ngizoshintsha umqondo wami athi asibuye sizosebenza noma ngifonela akangahluphi nokuyihlupha nje basically. Kunengoma eyodwa engiqeda ukuyenza noma engiyenzile nomculo uthile kaMaskandi okuyiyona engivalelwe ipage basically kamculo yena esixoxisanile naye ngamtshela ukuthi okay mfowethu njengoba sengisebenza nawe siyagcina namhlanje angisophinde ngisebenze angengiveze igama lakhe uyena uyomemezela i-album yakhe yaphinda asho ukuthi futhi ufeature nami noma ufeature album yakhe ngaleso sikhathi kodwa nje kuleyo ngoma ezobe iphumile ingoma yokugcina engiyenzile kaMaskandi. Ezinye zezizathu ke ukukhula nje nokuthi ngifuna ukuyiqhubekela mina nomsebenzi wami ngiyibhekele mina nebrand yami ngenxa zokuthi kwesinye isikhathi mawusebenza ngabantu awudingakala ukuthi ungene kakhulukazi endaweni esinepolitiki. Mangikhuluma ngendawo ezinepolitiki asike sithi mhlambe umsakazi mawumsakazi akumele uveze ukuthi wena uyiliphi iqembu. So njengoba mina ngiyimbongi kufanele ukuthi ngumsakazi. So kwesinye isikhathi ukungenela ngigxile ngisebenze noMaskandi lokho kungenza ukuthi ngingene kwipolitiki noma ngingekho kuleyo politiki leyo okwenza ukuthi mhlawumbe ngicine ngingabisaba nabo nobudlelwane obuhle nama business ideas angaqhamuka nozakwethu noma nabathandi bomculo kaMaskandi okanye nabantu abasebenza ngoMaskandi ngenxa zokuthi kuhlezi unale mentality ukuthi hayi nje besebenza nomculo kahle kahle kwela kule side into benza kanje wela kule side. Isinqumo sami kakhulukazi sisuke ekutheni uMaskandi ngisizile ngiqamba manga lokho okanye ngingifihlela lokho uMaskandi ngisizile kodwa kuba yena lesikhathi sokubona ukuthi isikhathi eside ngibhukuda no fish emhlabeni wawo
njengamanje mina ngabe ngibe ukhozi ndize la phezulu so namhlanje ngikhetha ukuthi ngibe inyoni ngihambe ngondiza nezinye inyoni ngikhulise lo mkhakha wami okumkhakha wezinkondlo ngikhulise lokhu engaphiwa uNkulunkulu noma lokhu engakwenzela uNkulunkulu wangilethela khona lapha emhlabeni ngishintshe lo mkhakha wenkondlo ngikhulise ozakwethu mhlawumbe abanye bebe ngaphezulu kwami ngokwezinga abanye mhlawumbe sibe sezingeni elilodwa siphile impilo iqhubeke phambili engifisa futhi ukuthi ngiveze ukuthi mina angiyona imbongo yomuntu angaze ngibe imbongo yomuntu ngiyimbongo kababa noma ngusonkondlo kababa noma so ukuphuma kwami ezinye zezizathu lezi ezingenza ukuthi ibrand yami ingakwazi ukukhula ngenxa zokuthi emahlombe yami ngithwele ukuthi kuthiwa usonkondlo kasibani bani uyabona so ezinye zezinto ezingenza ukuthi ngiphume nanokuthi njengamanje ngisethubeni elihle lokuthi ngifocus kakhulu emsebenzini wami ngikhuluma ngomsebenzi wami ngikhuluma ngokulingisa ngikhuluma ngokwenza ama one man show ngitravel ama provinces and then ngiphinde futhi ngi-add this new project yokuthi ngisize ezinye imbongo okanye ngisize abanye osonkondlo uma ngifuna ukusiza abanye osonkondlo nangibasiza kanjani ngizobaqoqa eGoli asebemkantsha ubomvu nabasafufusa ngibahlanganise bendawonye basically lawo ma-shows ngizobe ngiwenza nje mahhala abantu bazobe ngena mahhala kuzobe kuphakela ulwazi ngipha ulwazi kwamanye amaciko asemancane ngiwafundisa ukuthi how to hustle and ihustle isebenza kanjani kuliwa kanjani ufuna ukuqhubeka phambili nempilo as usonkondlo ngenxa zokuthi umbongo noma ubusonkondlo akufakelana imali abantu abaningi abakwazi ukuziphilisa but ngenxa zokuthi mina master plan ukuthi ngikwazi ukuziphilisa ngikwazi ukuthi ngibe nempilo ngikwazi ukuthi nginakele umndeni wami ngiphinde ngizinakele mina ngiphilele impilo engiyithandayo nengijabulisayo ngibone kuyithuba elihle njengamanje angiphume kuleli side leli low fish ngihambe ngiyondiza nezinye inyoni ngifike ngifundise futhi kundizwa kanjani how to go high and ukuthola kanjani ukuphila so ngizobe ngibafundisa ukuthi singaphila kanjani singenza kanjani kule diphile iphinde futhi ihlonipheke nakweminye imikhakha enye into futhi ongithanda ukuyimemezela ukuthi my obituary tour okube kwi-one man show yami engiqale ngayo ngizoyiphumuza noma ngisho ukuthi wona ngiyalivala ke-page lawo but ngathi ngizoyiphumuza maybe ngizoyiphumuza unyaka wonke ozayo noma ngizoyiphumuza maybe for 2 years I don't know kuzodepend ukuthi ngiyiphumuza isikhathi singakanani but ngiyiphumuza my obituary not ngoba isingihlule but ngiyiphumuza ngenxa zokuthi isiuqophile umlando siwenzile umsebenzi ebantwini sebeyibonile abayibonile I don't think ukuthi njengamanje kusenabantu abasadinga ukuyibona ngendlela ukuthi ngihambe ngekubona ngisengizamile ukuthi ngisondeze abantu my obituary bayithola le message engizama ukuthi ngikhiphe and then i-message engizama ukuyikhipha ngama obituary it was more of my life lapho ngiphuma khona nokuhlunga sengithile kubona nezinto ezithinta ama-depression nezimo ezithinta impilo yomuntu so abantu abaningi bakuthola ukufunda bakuthola futhi ukuthi bengazi ukuthi namuntu onjani nanokuqala lapho ngizitheste mina ukuthi mina nje as artist nginjani makuthiwa ngenza into yami ngedwa ngingaxutshwe namuntu ungahlanganisana namuntu so ngizibonile amandla ami ukuthi I'm very good at touching ama-soul abantu at dealing with ama-emotions abantu si-connecta ngemizwa noma ngomuzwa engisuke ngizwa ngaleso sikhathi so isho yami obituary njengamanje ngibona kwesikhathi esingcono ukuthi iphumule since isibuya ko-playhouse isibuya ko-market theatre ngikhuluma ngama-market theatre ngama-theatre amakhulu kakhulu avundulule abalingisi abaningi ibuya ko-Soweto theatre ibuya ko-Contrast Great Being o-Casino so I think njengamanje ukuthi ithuba elihle ukuthi ngiqale manje ngihlelele omunye umlando engizoqopha ezokwazi Nsele umlando-ke engibheka ukuthi ngizoqopha ngibheka ukuthi ngenze ishow ezobe isuka eThekwini ize la eGoli ishow ezobe nge-14 February ezobe ishaya ama-province amabili basically leyo show leyo izobe ishow ehlukile noma izobe ishow ezobe iqala ukwenzeka maybe ezobe iqala ukwenziwa imbongo angeke ngithi maybe abanye ama-artists akakwenza ukuthi umuntu ebe ne-one man show ema-province nawu-2 ngosuku oluyi-1 and ithikithi eliyi-1 lifaka amakhaphuli so basically awungeni ngethikithi elilodwa wedwa uma unethikithi ningena nibabili ojinso nasemnyango uma ungene hamba wedwa ngenxa zokuthi asifune abantu abazobe bebamba amakhandlela lapha kwishow so izobe kuyishow ezobe idura kakhulu izobe kuyishow ezobe ibukelwa abantu abazimisele ngokujabulisa izithandwa zabo njengoba kuzobe i-14 February angikabi sure ngesikhathi nokuthi izobe ikuphi but I hope ukuthi ibe kulama one of biggest hotel or rated hotels it's either ibe se-Garden Court Hotel or Protea Hotel I don't know but one of those 5-star hotels so izobe ishow nje not just a show but kuzobe kuyishow ngempela sezingeni ingakho ngiqale last month ukuyihlelela so just imagine mangiqala last month ukuhlelela ngo-February 14 which means izobe kuyinto enkulu kakhulu
moving forward ngihlale nginesifiso sokuthi abantu njengoba ngivala le page le obituary bazi ukuthi angilivali nje but kuzobe kunenye project ezobe ngiyiphusha of selling or giving people ama DVDs. I don't know angakabe nayo sure ukuthi how am I going to master that plan ukuthi ngidistribute kanjani ukuthi ifike ebantwini, but I wish ukuthi engathi ngasheshe ngithole indlela elula okanye team yami isebenzisane nami sikwazi ukuthi sithole indlela elula ukuthi nikwazi nokho ukwathola ama DVDs ebekunina umuntu ongakwazi ukuthi afike theater but akwazi ukuthi ayibone ukuthi kahle kahle ngangenzani ngizama ukufundisana. So inesifundo kuyafundiswa kakhulu ngempilo nalezinto ezenzakalayo empilweni. So umuntu weyile ngisacela tshela abantu ukuthi ile show yeyishithi impilo kanye kunomehluko ozobona empilweni yakho after uyibuka le show. So nowayibuka I think usethubela right njengamanje aphinda ayibuke ngokuthathe i-DVD. Bahluke ngani kuwe labantu? Abahluke ngalutho eqinisweni. Mina ngcono, ngcono. Iningi labo abagezi baba kanti manyageza. Bayibiza ngeyimbomo mabeka. Okungabafana bakhona babona begqokela amajezi amakhulu behamba namantombazane behaye inkondlo English bezenza ngcono ngoba mina ngakwazi ukuhaye inkondlo English. Behala izinkondlo ezimsindo fanana. Bechama ingane kanti nangizangenzela ukuchama ingane ngizamshitsha impilo zabantu. Bese kona abantu bazalafuna bophe ngamajezi la. Anembo la into. Kuze kushithi my position. There's changed my situation after I took a decision on taking a different dimension and it became a passion and it became passion and it go by a name fusion. Izinkanyezi phakathi kobusuku kwakungabandi noma amakhaza ezizwele sasingalambi noma sesilambile sasinganandaba nalutho asixoxa indaba sikhuluma ngothando ukuthi mase sibadala soba nezingane sibe namabhilidi sibe nezimoto sibe namabhizinisi singacabani ngothando nje lenjabulo sasishoda nje ngalomuntu ozothi ngizobatshela noma ngibatshela ngokusimo nje sothando kwesikhathi ngalimathi ngiyazama ukulala ekhaya ngingalaleki yimi lo Nkosi yami ngithole ngijima ngekhaya kubo phela uthando lashisa ngimbona intando lapha nekhandlela azangena endlini yakhe azama ukulala ngimbona asacima ikhandlela uNkulunkulu ngiphindela nami ekhaya ngiyolala ngilale nginalo umcabango uma ngingalala kulaleki ngihantu uthando hlasele bakwethu ngisithola ngithatha ifoni yami maphaketheni ngithi ngimfone khuluma iqiniso uthando lakho lihamba nani ngoba ngilele ezindlulini zobusuku ngilala uthando lakho lisocongana njengenjili amanzi esibeni esijekile ngilala umsindo ezinyendle imikhulungwane ezinje ihlono zokuhlwa phakathi kwamabili ngilele ngilala lokusaketshezana noshukulu lohamba njalo lapho ukhakhayini lwami lihle ngesiphundu lisabalele ngomzimba kuphethe ukuzibona iqiniso umzimba maqede kwe mina ke umuntu ofikile empilweni nami ezofuna usiza kangakuthole bonke abantu engiphila nabo namhlanje ngenxa zokuthi most yabo bafika kimi bezofuna usizo ngabasiza nabo bangisiza sasizana. Anginawo lento kuthiwa umfundisi noma igodfather empilweni yami ngoba ngiyakholelwa ekutheni uma nginenkinga ngixakile kumele ngithandaze ngixhumanele mina noNkulunkulu wami. Abantu abaningi engihlangana nabo empilweni bafika kumina bezofuna lolu thando ngoba bezwa ngayo izinkondlo ngikhuluma kahle ngothando bezitshela ukuthi izinkondlo suke endaweni right ejabulile kanti ngilimele ngaphakathi ngidinga usizo. Uma ngilimele ngaphakathi kanjena uma ngithi ngiyakuthanda ngisuke ngitsiswa abantu ngimuhle ngaphandle kodwa ngaphakathi ngiyabheda ngicela uzongisiza uzoba kanye nami sonke isikhathi ngisithole sekuyimanje kumele lapha abantu okuyimina ngicina kumele ngenze umuntu ejabule. Ngibuza kahle ubani limele la Kwazi awunake anginayo imali ngizama ukwenza imali Kwazi isikhathi sami unaso kwamina ngizama ukuthi ngibe nesikhathi sami nempilo yami ngiyabheda. Ingakho kwesinye isikhathi ngisithole ngiphila impilo yami engathi ngiyifunda phansi. Abukho ubuhlungu engingabaza empilweni yami, abukho ubuhlungu omngase buxoxe. Uyangibona ngiyakhuluphala ke izinto, uyangibona ngiyakhuluphala. Uyangathi ngislide? Okay. Ngiyakhuluphala njengamanje. Ngikhuluphaliswe izinkinga. Ngenxa zokuthi manginenkinga angilenzi iphutha ngingathandaza. Sonke isikhathi ngiyathandaza ngoba ngiyakholelwa ekutheni konke udalo nakho emhlabeni kula esandleni sakho. Engabe kubi kodalelo wena. Engabe kuhle kokwendlela okumele uyihambe. Mhlazana wasuswe izinkinga endleleni obe kumele uyihambe. Ube ukwazi ukuthi mhlazana uNkulunkulu esekulethile into zakho zokufika ungasekho ngenxa zokuthi wabalekele inkinga. Abantu bayibejabule ukuthi makukhanya kuphela. Masebona ukuthi konke kuhamba kahle empilweni. Ingakho isandla simnyama ngapha simhlophe ngapha. Ngoba masimhlophe ngapha uyasithanda esakho. Nangapha noma simnyama esakho. Kahle kahle lento engichaza ifana nobuhlungu. Ubuhlungu
bunendawo yabo emzimbeni womuntu ubuhlungu buyakuphoqa ukuthi ubuze asikho isikhathi esibekiwe sokuthi kodwa kushaya isikhathi ubuhlungu bokudlanga phakathi kwebewe sekuphelile uma uqhubeka nempilo nobuhlungu uqhubeka nawe nempilo uma uphila nobuhlungu uyaphila unless unekhathi uphindele emuva uyothola iclosure kule nto yakusubuhlungu noma kulo muntu wakho usubuhlungu ukwazi ukuqhubeka nempilo. Moving forward njengamanje isimo engibhekene nasempilweni ngisesimeni sokuthi ngijabule angisho njalo ngijabule okanye ngisespacini lapho ngihappy kakhulu kodwa kunalama elements odinga ukuthi uthi musumuve on empilweni uphinde futhi uzame ukuthubalika ibase ethile ungahambi namazondo akudala so ngizothanda ukuthi ngixolisa kakhulu konke umuntu engamona kule journey ngihambile yokuba iciko kaMaskandi kakhulu so ngizothanda ukuthi ngixolisa kakhulu konke umuntu engamona etsida umculo noma umlandeli womculo noma even umsakazi ngiyaxolisa kakhulu ake umuntu ongalenzi iphutha empilweni sisonke siyawenza amaphutha so kwesesikhathi asixolisi ngoba nakho mhlambe sesigaxele empilweni noma sekukhona esidingayo kubantu njengamanje mina ngiphethe ukudinga abantu ngixolisa ngoba ngiphethe ukudinga abantu okumele bekuthole ngama kumele bekwazi so angenzi ubulungiswa phambi kwaNkulunkulu uma ngizothi ngiphethe into ekumele ngipha abantu beyijabulele ngami kube phinde futhi kube mina osesithola manje ehlehlisa abantu empilweni yami so ngifisa ngazuthi wonke umuntu engamona akuthole inhlizweni yakhe ukuthi angixolele aphinde futhi asondele kuthina njengamanje sisemkhankasweni wokushintsha impilo zabantu ukushintsha impilo zezimbongi ukushintsha umkhakha wosonkondlo ukukhulisa lento lesi siqalile yosonkondlo akukho okuningi ebengifisa ukuveza ngaphandle ukuthi mina noMaskandi nokuthi kuthiwa khona ukwazi kwi-album kaMaskandi siyakuvala akusophinde kwenzeke and kulonyaka phela bekunyaka wokugcina mawukuthi ngempela bekukhona umculo besafisa ukusebenza nami usewongixolela ngenhliziyo yami yonke sengiphumile impela and makuthiwa ngifica uMaskandi ngishayinize ngingibulala ngaphandle makuthiwa khona into oqhamuka mhlawumbe no3 million wangibiza-ke senyongena kodwa makukhona ngempela umuntu osangifuna nguMaskandi angishayeza ngibulala ngizotholakala mhlawumbe kweminye imikhakha womculo nakwezinye inhlanga zomculo ezinganayo ipolitiki lesinayo ngapha kowethu umculo isona sami nje esiqine kakhulu nokuthi sengikhulile angisadingi usizo ngasizakala sekuyimina manje kumele ahambe yosiza abanye abantu ngikhulisa umkhakha ngisacela nje nihlale ku-social media nibheke into engizenzayo nibheke nayo yonke into ngiphinde futhi nginiphe uthando nedingane ngiphinde ngiphe lo thando enipha lona ngibonga kakhulu kubalandeli bami abafikayo ama-shows wami akaze beyi-disappointment ahleze impumelelo so namhlanje ngithi ngizonithulela i-show zobe ngi-14 February ngisacela sihlale siyilindele izobe iyinzwebhu kakhulu lapha awungeni ngisho nomgqobo olistaki kuyasho kumele nje kube ukuthi umuntu osikazi ozojabulisa isithando sakhe ungabi umuntu mhlawumbe onenkinga yokumosha imali abantu mhlawumbe abanjengosiphamandla nje labakithi abasibafuni lapha asibafuni ngisho sifuna abantu abasikazi ngempilo ungathathi umuntu ohlangana naye izolo ulethe kwishow lethe umuntu ngampela odinga ukuthi nikhulumisane nobabili lethe umuntu owazi ukuthi lento enzobe ngikhuluma ngayo niyayidinga insida nijabule noma nixabene noma kunjani but nilethe kwishow kukhona nizokufunda so susi theater siletha ehotel so just manje izokwenzakala nehotel so sithi show ehotel after i-show sithi buffet after buffet sihlala phansi sithi madina senza yonke into ongayicabanga kahle kahle se date night so even if ufuna ukulala you can always book and sleep over. Awufethu ngisho phela kufaka ukuthi kwenze njani nami umjida abethu usukele kamera nje besuka manje la ukuthi hawu phela abantu kufanele babone ukuthi hayi celebrity la iphekene awungeke ukuthi upheke umuntu upheka ngebhodwe ngana athi bethi ihlazo bese